Ngibabingeleleke abazalwane bonke abakhona la nabangekho abayosifica emkhathini. Ngiyabonga kakhulu, ngiyanibona niyavuma egameni leNkosi. So njengamanje lo okhulumayo ubaba Gazu, uMsa Gazu, umntwana kaNkulunkulu okhonza esivumelwaneni esisha. Ngelinye ilanga kuyoke kudinge kuchazwe ukuthi yini yona leyo isivumelwano esisha. Okwamanje ake sibambe lokho esikubambile. Ngiyajabula-ke bazalwane ukuthi siqhubeka kahle nale ndaba esiyixoxayo. Sibuka-ke ukuthi uma singaqhubeka, ngithe namhlanje siyoqala kuvesi 16, basibambele abazalwane abasibambele indaba zethu lezi esithi kudinga akuvezwe kahle ukuthi kuthini lokhu. Ngiyacela ukunikhumbuza ukuthi sinokhiye esisebenza ngabo. Labo khiye bathathu ibona kakhulu abasemsebenzini uma sisebenza lezi indaba. Ngiyakuqonda bazalwane ukuthi lani khona baningi abazalwane abaxakekile, bexakwe yindaba eyasixaka nathi minyaka. Abasakwazi okunye, bazi lokho abaxakwa ngakho besezingane. So-ke uma uqala ukhuluma indaba enjengalesi ixoxa la, ungakulindeli ukuthi bazokuzwa nje masinyane, ngoba kudinga ukuthi ukulungiselele kahle ukuthi umqonde lowo muntu ukuthi umiphi, uqondani, bese-ke ukwazi ukukhuluma naye kwi-level ami kuyo. So labo khiye bethu abathathu-ke ibona basilekelela kakhulu ukuthi iBhayibheli malikhuluma alikhulumi nje kunoma ngubani. Mhlambe namhlanje selingakhuluma kunoma ngubani, kodwa uma ufunda indawo ezithile kulapho la ufuka ubone khona ukuthi hayi kwangakhulunywa nami la, kwangakhulunywa nesizwe engikuso la, kwakhulunywa nalesi sizwe. Nakho-ke lokho kuwumsebenzi ukusebenza ukuthi ukhanye ukuthi kuyini khona lokho ukuthi kwangakhulunywa nami. Siqonde lapho ukuthi i-audience okwakukhulunywa nayo, the listeners, abantu ababebhalelwe ukuthi umyalezo oqhamuka kuBaba uNkulunkulu nanku, kwakukhulunywa nabo, hayi wonke umuntu. Kuhambe kuze kufike la khona sithi masifunda sizwe ukuthi sekungena wonke umuntu la. Now lokho kubiza kukunaka, kusidinga ukuthi sibe ne-observation ekahle ukuthi la-ke manje sekuyehlukaniswa, sekukhulunywa nobani. Okay, okhiye bethu abathathu-ke, 1
i-audience relevance, okukhulunywa nabo ukuthi kwangobani, bese kuba i-time statement, bese kuba i-language. Uma umuntu efunda iBhayibheli engakuqondi lokhu kokuthathu nje, lokhu nje kowu-3, iBhayibheli lonke kuya lisasho lutho. Noma engasho ukuthi lithi iBhayibheli sasinganaNkulunkulu, angithi awazi ukuthi ukhuluma nobani, likhuluma nobani. Lo nkulumo leyo awuyazi noma eyakho noma kusiye yakho. Sasiney'phambeko, sasonile, uNkulunkulu wafika wazohlenga, awuyazi ukuthi ikhuluma nobani ngasiphi isikhathi, akusho lutho kuwe lokho. So-ke ngizama njalo ukuthi sikunake njalo uma ufunda iBhayibheli, try to observe ukuthi le ndaba oyifundayo ikhuluma nobani ngasiphi isikhathi. Le language okukhulunywa ngayo iyakuthinta yini wena noma yayiqonde ngqo. Ngeke ngilinganise ngelanguage. Uma kuthiwa hambani nishumayele ivangeli emhlabeni wonke, obani laba babethunyiwe, bethunywe lokho? Yini umhlaba wonke? Abantu bazi ukuthi umhlaba wonke ziyintaba nezihlahla namanzi nemfula, bazi lokho abantu. Abazi ukuthi iBhayibheli malithi umhlaba wonke likhuluma ngani. So that's the language. So-ke silapha-ke bazalwane ukufunda indlela yokuqonda kahle ukuthi uma sifunda khona yini, sisho khona yini. Ngoba wonke umuntu emhlabeni uthi sikhuluma njengokusho kwemibhalo, esho into engashiwo umbhalo. Uthi umbhalo uJesu ngiyokuba nani kuze kube sekupheleni komhlaba, until the end of the world. Akakuzwa lokho ukuthi kusho ukuthini. Uma ngimtshela ukuthi kusho ukuthini ngokwemibhalo, ngimlandele embhalweni, uyakuphika lokho ukuthi iBhayibheli selishilo lathi kuze kube sekupheleni komhlaba. Kanti yini ukuphela komhlaba? Njengoba engawazi umhlaba ukuthi yini, for sure akazi ukukwazi ukusho ukuthi yini leyo nto leyo. Uzolisukela nje ukuthi iBhayibheli selishilo, mina ngifunda okusibhaliwe embhalweni. Umbhalo sucacisa ngombhalo, hayi ngengqondo yethu. Hayi-ke asabeni-ke bazalwane. Ngiyethemba-ke niyangizwa, ngizama nje ukuthi njalo ngasekuqaleni kube khona into eyelusa ukuhamba kwethu ukuthi sihamba kahle yini. Asifundeni-ke laphaya kuthi Thessalonians chapter 4 verse 16. Verse 10 namhlanje soqala ku-17. Asiye ku-16 verse 16 simfunde kanye no verse 27 verse 27 ka Matthew chapter 16 verse 27. Zingamawele ikhuluma into eyodwa lapho lezo ncwadi zombili. uJesu ngale okhulumayo, ngapha kukhuluma uPaul. Cela ningifundeleke. Amen bazalwane. Siyafunda kwabaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 16. Kufundeka kanje: ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu, nangecilongo likaNkulunkulu. Nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Verse 16 lo wabaseThesalonika chapter 4 sizomsheba no verse 27
ka chapter 16 la uJesu khona ekhuluma neaudience engabafundi bakhe. Engicela ukukusho la kuqala before siqhubeke, iaudience kaJesu iaudience kaPaul in terms of each generation. Ngokwe-generation uPaul ukhuluma nabantu ababekhona ngesikhathi sikaJesu. Time statement, abantu ababekhona ngokwesikhathi sikaJesu. uPaul uma ekhuluma ukhuluma kuleyo generation leyo. So noJesu uma ekhuluma kuverse 27 ukhuluma negeneration yakhe. Igeneration yakhe igeneration eyaficwa uPaul. Naye uPaul wakhuluma kwigeneration kabani? kaJesu. Uyakhuluma ke kuverse 27. Yes. Ngokuka Mateyu 16 verse 27. Ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo kayise kanye nezingelosi zayo. Mana kanjalo. Ukhona obambe ungakwazi interchange ngakwazi. Uye kuthi lokho ngokufunda kanjalo uphinde ufunde ngale. Yeah. Verse 20 verse 16. KwabaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 16. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafile kuKristu. Mana nje lapho niyayizwa le ndaba yonke izifike la ukuthi nabafile kuKristu. Before sifike lapho kuseyiyo le ngale 27 uyifunda njengoba injalo uPaul, kodwa into azoyiveza la ingenxa yenkinga kaverse 13. Uverse 13 othini? Othi angithandi bazalwane. Cela umfundo 13. KwabaseThesalonika bokuqala chapter 4 verse 13. Kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo. Asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo. Sebalala lababalalayo, sebafa. uKristu engakabuyi. Bonke laba bantu balinde njengoba uJesu wathi uzobuya abanye babo bengakalali. Sebeze bayalala. Sekukhona abazalwana abaperturbed, abakhathazekile, abahlunemeyo, abanyakaziseka imphefumulo yabo ngoba sebeze balala uJesu engakabuyi. Useyabapholisa kuPaul uthi angithandi noma asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabaleleyo. Yebo, ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba lokuthi bayophinda bavuke. Sekuphelile ngabo ngoba bona sebefe uJesu engakabuyi. Okay? Yeah. Asiqhubeke ngale 27. Izwa. Mateyu 16 verse 27. Ngokuba indodana yomuntu iyakuza ngenkazimulo kayise kanye nezingelosi zayo. Yeah. Khona ke iyakuvuza yilowo nalowo ngesenzo sakhe. Indodana yomuntu yokuza nezingilosi Zayo. zayo.
khona ke iyakuvuza ilona lo bese ke uma isifikile ivuze ilona lowo ngokwani ngokwesenzo sakhe. Ngamanye amazwi elesingisi lizothi they will be rewarded according to their works. Siyazi bazalwane ukuthi ngapha kuyigrace ayikho reward ngokwani ngokwama works, ngoba asisasebenzi ukuze sihole, kodwa sesihola ngoba noma siphiwe isiphiwo somusa, the grace, the righteousness. We are righteous. We are the righteousness of God. Asinikeziwe ngenxa yokusebenza. Sivele thina sakholwa and we received. Laba bazalwaneke uJesu ayebuyeza kubo babe receive ukukholwa, abanye bengakureceive ukukholwa behlele emthethweni, so babezonikezwa bahlulelwe according to their works. Kodwa ake ngingangeni kakhulu lapho, ake ngize la ukuthi uPaul why uPaul ekhuluma kanje ngalesi sikhathi. Asilalele u28 Matthew 16 verse 28. Yes. Ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemlapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze bayibone indodana yomuntu iza embusweni wayo. Okay. Sesiyezwa ke la ukuthi kungani uPaul ekhuluma kangaka ngendaba yokuthi abangabi njengabazalwane abangaliphazamiseke emoyeni wabo ngenxa yokuthi sebeze balala abanye babo, inkosi ingabuyile. Uthi uJesu ke la khuluma khona uPaul, uthi uJesu, ngiqinisile ngithi abanye benu abemilapha, ngamanye amazwi wayebakhomba kuyi-audience yakhe, kungabafundi bakhe, his disciples. Uthi abanye benu abamila, uyakhomba ukuthi bami kuphi, kwangasiyona into ekhonjwa kuthiwa abame emhlabeni, kodwa abamila. Uthi abanye benu ngeke bakuzwe ngempela ukufa, kuze kube njani? Baze bayibone indodana yomuntu iza embusweni wayo. Until they see the Son of Man coming into his kingdom, or in the kingdom. So ke uPaul ke uma ukhuluma kule audience eyayethenjiswe ukuthi abanye baba ngeke bakubona ukufa ize ifike. Sekukhona sebefile la, kodwa indodana yomuntu ayikakafiki. Sebelahlekelwa yithemba lokuthi uthi pho akuphelile ngabo. Balahlekelwe yithemba. Indodana yomuntu izobuya ize embusweni wayo. Asikuthatheke lokhu bazalwane, sikuphose enkundleni enye sithi laphaya ethempelini kwakukhona indawo ezintathu. Kukhona indawo okuthiwa i-outer court, kube khona i-holy place. I-outer court itende lokuhlangana, bese kuthi i-holy place la kukhona khona abapriesti kuphela, bese kuthi kuyi-most holy place, indawo engcwele ngcwele, kukhona
umpristi owayengena khona, umpristi omkhulu owayengena khona kanye ngonyaka. Ngamanye amazwi akwekho umuntu owayevunyelwa ukungena khona. Naye umpristi omkhulu uma engena kwakufanele ukuthi angene ngesikhathi sokungena ngalowo nyaka lowo kanye, akakwazi ukuphindela ngokwesibili. Ngifuna ukuthatha leyo ndawo-ke ngithi umpristi omkhulu ungena ngegazi ley'lwane ezilethwe ngabantu ngenxa yezono zabo. Umpristi omkhulu unomsebenzi ofanele awusebenze endaweni engcwele yokuthi laba bantu abalethe lesi silwane asebenze aze aqede ngaphakathi, abuye umpristi omkhulu azothi well done, uNkulunkulu wamukele umnikelo. Uma engawamukele babazi ukuthi kuzokuza isijeziso esikhulu, the great judgment. So ke babelinda laba basetendeni lokuhlangana abakwi-outer court. Uma sebenikezile bona ngesilwane, umpristi wenza umsebenzi wakhe, athi mayeqeda ngaphakathi bese yavela, balinde nje yena ukuthi avele, noma ngaze kuthiwa kushona ilanga esebenza umsebenzi wasethempelini, ngoba kunama steps afanele awalandele ukuze umnikelo wakhe wemukeleke. Uma ephuma lapho bonke amehlo athi njo kumpristi omkhulu, bambukelana umpristi omkhulu, bambukela ukuthi ithini sign ayinikezayo, ithi thumb up noma thumb down. Mayithi thumb down bayakhala, ngoba u-Israyeli uzokwehlelwa isijeziso esikhulu azoshawa ngaso. Manje-ke iyafana-ke le ndaba nale ndaba ebesilokhu siyifunda kumaHebheru 9 verse 28. Cela ungifundela la. Ngicela ninake-ke manje. Ukhona izinto esiyifanisayo la. kumaHebheru 9 verse 28. Kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi. Mana-ke lapha isigaba sokuqala lesi, uKristu wanikelwa kwakanye ukuba athwale izono zabaningi. Umpristi ngale yena unikela kuNkulunkulu ngezimbuzi, njalo ngonyaka uyangena uyanikela, njalo ngonyaka uyangena uyanikela, ukuba abantu bathwalelwe izono zabo, bathwalele zimbuzi. Kodwa lokhu bakwenza repeatedly. Ngapha kuthi uKristu wenza njani yena? Kanjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi. Wanikelwa kanye ukuba athwale izono zabaningi. Umpristi ngaliya unikela kaningi njalo ngonyaka. uJesu yena wanikela kanye, once and for all times, waqeda. Isigaba sokuqala leso, uKristu enikela. Ngapha bayanikela kaningi. Okay? Uma eqeda umpristi omkhulu ukunikela, yavunywa nje leyo nkonzo uNkulunkulu, uyaphuma abanikeza abantu ifeedback ukuthi uNkulunkulu uwamukelile umnikelo. Bajabula, intokozo benkulu, bahambe betshakadula beya emakhaya.
Yebo, qhubeka ufunde. Kanjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi, uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono. Mana kuthiwa ke manje uKristu uyokubonakala ngokwesibili. uKristu lo kade nikelwe kwakanye ngenxa yezono zabaningi unikelwa phi esiphambanweni? Unikelwa kuba kangaki? Kuba kanye ngenxa yezono zezwe. Kuthiwa ke manje uyokubonakala ngokwesibili. Asambeke sekumpristi. Umpristi bamlinde ukuthi abonakale ngokwesibili esephuma ethempelini. Kade yonikela. Sefanele abuye azothi kubantu tsamba apha. Izono zenu ithethelele. NoKristu naye kufanele abonakale ngokwesibili esephuma endaweni engcwele engakhiwanga ngezandla, indawo the Holy of Holies that is up there in heaven. Uma uJesu ephuma, uphuma ngoba eseqedile all the three falling feast. Umkhosi wamacilongo, umkhosi wama-atonement, umkhosi wama-altar. Uma ephuma uJesu lapho, uphuma usezokwahlulela, aphinde futhi anikeze ama-rewards, aphinde anikeze salvation, aphinde anikeze what else? Anikeze i-kingdom, anikeze ubupriest, anikeze ubukhosi. Kuqale the new Jerusalem, the new covenant eJerusalem elisha. Lokhu umpristi ayekwenza ephuma ethi tsambapho kulabantu, ilokhu uJesu wayezokwenza ebuya funda lapha, ebuya uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo kube ngukusindiso. Ubonakala ngokwesibili ngaphandle manje kwani kwesono. Akasezile ukuzohlawula isono, useqedile ngalokho. Uze kodwa kulabo abamlindile. Lapha kumKristu omkhulu bamila abantu etendeni lokuhlangana balinde ukuthi azaphume. Uma ephuma ebhekisa iminwe phansi bayakhala ngoba kuzokwahlulela. Kodwa uma ethi tsambapho bayajabula, bathwala izandla, bayatshakadula, babheke emakhaya ngoba izono zabo zithethelelwe until next year. uJesu yena ungena kuba kanye endaweni engcwele esezulwini. Uma ebuya ngokwesibili eza kulabo abamlindele, uzobanikeza insindiso. Kuthiwa uzobanikani? Kube ngukusindiswa. Yes, kube ngukusindiswa. Uma ebuya ngokwesibili, he is coming back to offer salvation. Asambeke siye ku-16 ku-17 ngapha ku-chapter 4. WabaseThesalonika bokuqala chapter 4 uverse 17. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini, sihlangabeze inkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Yes. Ayisesixoxile kakhulu ke le, ngoba indaba yamafu seniyayazi bazalwane ukuthi amafu kuthiwa uMoses kwathiwa akahambe alalela uNkulunkulu ekhuluma ezulwini emafwini. So uma kuthiwa uthi uPaul thina ke angithi usolva inkinga yalaba abantu abakhalela ukuthi abajabhile bajabhiswa ukuthi sekuze kwanabantu asebefile uJesu engakabuyi. Njengalapha kumpristi okungenzeka kube khona abantu ababewa belinde umpristi
kuze kushone ilanga engaphumile endaweni engcwele ezothi ntambama. Bafe labo bantu labo. Bakhala abantu esixukwini ukuthi hawu Nkosi yami sebeze bafa bengathethelelwe, kodwa sebesihambisile isono sabo, inhlawulo yesono sabo. Ngamanye amazwi bakholwa ukuthi uma befake inhlawulo yesono sabo, isono sabo sizothethelelwa. Bakholwa yilokho, noma bengafa bengakasiboni isithupha esintambama. Lokho nje ubathembisa lokho uPaul ukuthi hayi ningakhali, ningadabuki, bazovuka nabo laba balalele enkosini. Angiyazi le ndaba ngendlela ejela ngayo bazalwana, angazi noma niyayizwa. Okay, bese ke la ku-17 ngicela ungiphindele. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwitha kanye nabo emafwini. Mana uthi kuPaul, njoba nikhala nje nina nikhalela sebeze bafa, thina esisasele uma inkosi ibuya sisaphila, siyokuhlwithwa kanye nabo laba sebalala. Awuyiphinde futhi. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwitha kanye nabo emafwini. Kanye nabo bani? Laba sebalala. Noma sebelele bazovuka kuqala, ngeke thina sibandulele. Bese siyahlwithwa thina. Uma kuhlwithwa yilokho okuthiwa uhaphazo noma raptured, ekubuyeni kwenkosi, not raptured before the coming of the Lord, but you are raptured because the Lord is coming. Ngiyazi uningi osekukhona ukuthi kuyoqala i-rapture kuqala, ibathatha abazalwane bahambe bayohlala emkhathini nenkosi for 7 years, bese ke kuba khona izinto ezenzekayo emhlabeni, kuhlupheke, kube nama-tribulations. Yonke leyo nto bazalwane iyazini ukuthi isadinga ukucaciswa kahle, kodwa njengamanje sila ukuthi uma inkosi ibuya, njoba nizwa, izobuya izonikeza i-salvation to those that are waiting for him. Uma ibuya izofika ivuse laba sebalala abangasekho, abayilaba abantu athi abanye benu angeke bakubona ukufa ize ibuye inkosi. Ngamanye amazwi abanye bazokubona ukufa, kodwa laba sebekubonile ukufa ibona bazovuka kuqala, bese kuthi laba bangakafi bona bese beyahlwithwa kanye nabo babe semafwini. Yini ukuba semafwini? Ukuba kwi-presence of God, ukuba in heaven. To meet the Lord in the cloud, in the glory. Sesiyakwazi ke lokho, sesikulalelile kaningi. Now when you're meeting the Lord, you are meeting the Lord in the air. You are elevated, you are no more on the ground. U-Israyeli lapha ya entabeni yaseSinayi, wathi uMoses mayethi yenyukani nize entabeni, be elevated, be in the air to meet the Lord in the cloud. But no, siyeke thina la, siyesaba ukuya lapha ya. Then he went into the cloud, and the Lord in the cloud in heaven spoke to him. Wakhuluma naye. So ke uma benyuka beza la emkhathini in the air, they are meeting the Lord
so that they will come down, because the Jerusalem liyehla lize emhlabeni, so that we will be, or they will be, with the Lord forever. Lento yayaziwa kanje, kwakuthiwa uma kuzinkosi endaweni kuba khona abantu abathile abenyukayo baye kuyo bayoyihlangabeza bese bebuya nayo beza nayo. Kugcwaliseka izwi lika Jesu kuverse 23 athi mina noBaba siyokwehla ezulwini sizohlala nani phakade, in this tabernacle eselakhiwe. Leli tabernacle leli lakhiwe libizwa ngokuthi ikai toiketerion, is the permanent structure of God, where God, Jesus Christ, the Holy Spirit, and the living stones, they are together, and they are the house of God forever. People of God, God Himself, Christ, and the Holy Spirit, they are together, they are in union. That is the kingdom of God. The church of God is the kingdom of God. You are saved, katerion. Katerion means you have been clothed with the Jerusalem, with the new Jerusalem, not the physical one, but the spiritual Jerusalem. You are now an incorruptible, immortality body. Ngicela umfundelo 18. Ngakho-ke tutuzanani ngalawa mazwi. Usho njalo kuPaul. Uthi ngakho-ke bazalwane masanukuhlupheka, tutuzanani ngalawa mazwi. This is not a trans match. Abaleleyo bazovuka, nabaphilayo abasekhona emzimbeni bazohlwithwa, they will be transformed, babe kwesinye isimo. Siyokhuluma ngelinye ilanga, mhlambe next week Monday sizongena ku chapter 15 siphendula yona le ndaba. First Corinthians chapter 15 verse 49. Ke sixoxe le ndaba sizwe ukuthi iziphi izinto eziconfuse abafowethu abaningi. Bazalwane, sihlala isikhathi eside. Mina nje ngihlale more than 40 years ngihleli kwinkwishi, ngihleli kwi-futurism 40 years. So uma ngizwa umuntu edidekile ngiyazi ukuthi udidwe yini, ngoba nami ngeke ngahlala ngingayazi le ndaba engiyixoxa namhlanje. Kodwa uNkulunkulu ethandile ngomsa wakhe ukuthi icace nakimi yambuleke ngiyibone. Ngiyambonga ke nami uNkulunkulu namhlanje ukuthi hayi bazalwane, ukhanyile umusa. Nabaningi engibezwile abanele bayizwa le ndaba kwakhanya kubo kwathi bha ukuthi nayi le ndaba usuke ekuthandile uNkulunkulu. Uma inhliziyo yakho, umphefumulo wakho uyilangazelela ukuthi ngiyafisa nami ukuyizwa le ndaba. Futhi uma umuntu kwenzeka eba nenhliziyo emnyama ethi hayi mina angifuna kuyizwa leyo nto leyo, ukuduka okukhulu lokho. Ngiyazi ukuthi wenziwa yini, kodwa there will be a day la uNkulunkulu khona eyomthinta nje kancane ngezwe elincane, ezwe mayinenhlahla ayizwe. Kuthiwa abaduduzaneke ngalamazwi ukuthi cha bazalwane, umpristi omkhulu mayephuma lapha ya uphumela ukuzonikeza abantu insindiso yabo. NoJesu mayephuma ezulwini ezemhlabeni ezonikeza ama rewards,
wayephumela khona lokho. Sengaba khona ke eminye imibuzo exhantile ebuza ukuthi pho manje kungani kunje. Yiyo ke leyo nto esiyifundisayo sendlala kuze kukhanye kahle, sicacisa konke ongaba imibuzo bazalwane, konke ongaba imibuzo. Njengamanje bazalwane, ngicabanga ukuthi lo mbuzo obukade sixoxa ngawo la kuyiParousia, ukubuya kaJesu noma the second coming of the Son of Man, izonikeza umbuso. Phela ike yasho yathi lesi sizukulwane ngeke sedlule ingenzekile lento. So sesedlula kudala isizukulwane. Yabona nje kufika icentury yesibili sesedlula isizukulwane ayishilo uJesu. So ke akekho umuntu ongathi ngampela akabona ukuthi kunewayini esasiliphuzile linamandla ukuba lisibambezele singayiboni lento. Hayi ke namhlanje nginikeza isikhathi esiningi, sisalelo u2 minutes u12 minutes ukuba kushaya u9. Uma kukhona nombuzo akenabe, sengiqedile mina la, sekusele indaba yaMonday engiyoyithinta kulo 10 minutes. Ngicela ungangeni kuyo ngoba nayo inezingxabu zakhona nje kufanele siyitatulule khona. Amen. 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 Hey, siyabonga kakhulu mfundisi. You know, umuntu uspende more than 20 years astrugglisha ukuthi angasali uma ibandla limuntu. More than 20 years. Yeah, and then kube nale inkulumo ezithi the day of the rapture alaziwa izofika njengesela. So uma ngabe udriver wendiza ekholwa, nini nonke ningakholwa lapho phakathi nophahlazela Uphahla. ya nilahleka phansi nalaba abasemotweni nakuphi kuthiwa ama-news ayokhipha nje ngabantu abalahlekile ngale. No, all these things I believe. Izolo saxoxa nomama lapha eThekwini banomama Dlamini ukuthi ya indoctrinatewa sisakhula from ezikolweni, safundiswa lezi nkolo ngale ndlela yabo, sasazibamba thina siwazi ngekhanda amavesi lawo. Indaba ye-rapture akekho umuntu ongayazi, even nalo ongakholwa uyayazi. Manje siyabonga uNkulunkulu uma isicaca ngale ndlela, especially kule phuzu leli lokuvuka kwabafile. Into efuna ibe clear lapho ukuthi bavuka literal or kuvuka laba abagcinekile paradise, ngoba labo kuthiwa bovuka kuqala, they are talking about spiritual people, not the real body. And then abavuka kuqala, and then thina we are raptured, but lokuba rapture is not like uhamba ibody iya emoyeni, but ukungena kule transformation entsha. uPaul athi sibubulela ukuthi selakanyiswe kuthis enkazimulweni or this glorified body. Akusuko ukuvuka kwesidumbu emathuneni. Yes. Just ucace ukuthi mhlambe ucace lapho mfundi ukuthi idumbu yizo lezi zivukayo, noma bathiwa laba abalala, ngoba abanye kuthiwa ngeke balale, azange balale vele. But then laba abavuka abavuka kuqala yilaba bafe bakholwa, those people abahambe emhlabeni bekholwa kuKristu. So yibo laba abavukayo, hayi wonke. Futhi yibo laba uJesu eza nabo, ngoba phela naye spiritual uza nabo. Nathi sesingena spiritual kule
kule body, this glorified body. Yabona nje lento ethi uza nabo bakuye angithi naye akali kubonakala nje ifu ipresence yakhe yiyo leyo nto ke leyo ukuthi they will meet the Lord in the air, in the cloud. Meeting the Lord in the cloud ayikho into ozoyibona lapho kodwa angithi njengamanje we are together with those that asebesenkosini njengamanje kodwa we can't see them. Iposition yami mangishona manje ayishintshi iposition yami ngilokhu ngilapho engikhona ngoba ngilapho engikhona ngenxa yokukholwa uJesu. So ngafakwa kuye ngikuye njengamanje noma ngiyafa lo mzimba wami wona oshona emhlabathini kodwa lo umuntu ophila la kimi umuntu kamoya uye lo ngasafi. Ingakho ethi uJesu uLazaro uma umuntu ekholwa yimi noma efa wenza njani uyaphila wedlulile ekufeni. Yiyo ke leyo nto leyo abantu abasuka banamathele emzimbeni ophysical kanti uJesu wedlulile lapho wakhomba into ephilayo nakuba umzimba usufa lo uye emathuneni kodwa khona umuntu ophilayo odlulayo yena ekufeni. Lo mzimba wedluli lo physical, the biological body wedluli kodwa lo kamoya uyedlula. So ke na nemzimba abazalwana abaningi balinde biologically ngenxa ukuthi babona amathambo kaEzekiya evuka emathuneni laphaya eBhabhiloni laba babethunjelwe khona. Mabe kufunda lokho bakufunda as if kuvuka abantu abafile ngempela, amathambo agqoka inyama, agqoka imisipha, agqoka isikhumba, kanti kushiwo abantu befile uma bengekho enkosini. So that was not a physically resurrection there. It was when you die, you remain where you are in Christ, the spirit. In Christ, yes. You remain, you're not going to the third heaven. Yes. You are remaining where you were. And then only the body. You are in Christ. The body is a nugela band. You are emgodini. Exactly. Yeah. So akho mhlabathi. Yeah. Oh, bengithi kusho ukuthi according to John 14 verse 3 uJesu makhuluma nalaba abafundi athi uma ngilungisela indawo ngizobuya nginibuyisele kimi ukuthi la ngikhona nani nibe khona nani nibe lapho futhi thina asilandwa but kwakulandwa laba beba kule covenant leya then thina sifikela la vele akhona khona nalaba abakhona uma usindiswa uthi ufikela kula akhona khona nala abakhona khona amaKristu asindulela ngaphambili. Exactly. Qedile Dlamini, qedile. Noma ku higher grade nje lo but uqedile. Because yabona laba abaphambili bona babesendlini kaMose. Kwakufanele bakholwe lo Jesu esikholwa uye manje. Baphume kule yandlu yokufa. Banezelwe kwindlu entsha. Thina uma sikholwa nje asingena siqala singena endlini kaMose, singena direct kwindlu entsha. Yeah. No, kuzwakala. Ayikuzwakala. Anyone? Wemfundisa ake ngibuze la iyangidida manje kanti. Ngiyanizwa, ngiyazicela, ngiyalandela. Ngiyezwa, ningixolela mangibuza umbuzo o sound stupid. Hayi awukho stupid. Cabanga mhlawumbe
ngifisa ukubuza ukuthi iliphi ivesi umfundisi angangisiza ngalo ekubhekeni ukuthi nangoku manje uJesu usebuyile eliconfirm ukuthi usebuyile-ke. Ngiyakuzwa konke lokho ukuthi la thina ngala mangabe sisindiswa siya la ekhona whereas la baya njengoba ubaba uDlamini ade sifundisa nje kancane manje la baya bona balandwa ngoba uthi mina nobaba sizolanda nize la sikhona thina ngala siyabajoyina. Manje ke iliphi ke lento ivesi ukubuya kwakhe kulelephi la ezwini likaNkulunkulu umuntu nje la angafunda khona nakho ke mhlawumbe into ezorelate kuleya mkhosi ukuthi nawo lo mkhosi lo usiyenzeka le mkhosi ewu3 lesekugcineni mhlawumbe lo mkhosi wamaculo ngisuke wenzeka kuleli vesi lo mkhosi walokho wenzeka kulokho wenze then we conclude ukuthi sebuyile. Angazi umbuzo wami uyezwakala yini. Ngiyuzwa kahle kakhulu bhuti. Hayi ngiyuzwa kahle kakhulu. Uyabona nje lapho sihlushwa ilento yokuthi wonke umuntu yamhlupha nje lento oyishoyo. Abanye bathi awukhombe nje la uJesu likhombe ivesi nangu-ke fika. Yayibona lo nto le. Akukho la ungakhomba khona kanjalo. Yini indaba? Ingoba imbhalo yonke iqedwe before the event. Awukho umbhalo okwe wabhalwa after u70 AD. Uma ubuka nje my brother i-event engangalena uma kungukuthi kwakusekhona incwadi eyayisabhalwa noma eyayisazobhalwa kufanele ngabe kukhona la isitshengisa khona ukuthi kwenzekani la but akukho ndawo la ngokutrace khona. Do you agree with me? Yeah, mfundi, no, I agree with you because hence ngibuza lo mbuzo ngoba ukuba mhlawumbe kukhona la ungakhomba khona ngoba for instance uma ngabe kuthiwa uJesu ufika nini mhlawumbe one can trace him ekufikeni ekuzalweni kwakhe kuthi nanga uJesu engena la mhlawumbe umuphi umkhosi which is equivalent to ukufika kwakhe mhlawumbe uyakwazi uku-identifyeka nawo umkhosi yabona nje sebethelwa. Yes, yabona nje lemkhosi emithathu yokugcina lemkhosi emithathu yokugcina iyona imkhosi aqeda ngayo leyo ngoba kuyo angithi sibukela kuma events aphambili ikeshe beyidlalwa zidlalwa uIsrael eyidlalela ukuthi uJesu afika igcwalise lesi nje sikampriest omkhulu sokuthi umpriest omkhulu wayengaphumi indaba ingalungile noma ingaphumile ianswer ukuthi ilungile noma ilungile bese yoreport-ela abantu. Okusho ukuthi umfundisi uthi lemkhosi le iyona esenza mhlawumbe ukuthi sibe able to draw inference. Yes, into eyenzakala ngalana uJesu ayenzile ngala uthi uma ngabe umpriest omkhulu ephuma ezothi thumbs up so no Jesu usephumile wathi thumbs up. Ngithola kahle. Ngithola kahle ngoba ngiyakhumbula ngiyimantanisa no chapter 9 kaMahebheru verse 28. La khona uma imbuzi ihlatshwa umpriest omkhulu uyangena nembuzi iyosula izono zabantu then angene ngaphakathi uJesu yena uyeza uzothwala izono esiphambanweni lona yena uyisethempelini kuyi-Hall of Holies yena uye esiphambanweni. No, iyezwakala leyo mfundisi yabona njengade ngisho nje ukuthi ama inferences that we draw
from le mikhosi ukufika kwakhe uJesu ukuzalwa kwakhe yonke imikhosi mhlawumbe silokho simatanisa kamnandi la Yeah. ekulento ekulahleka khona kodwa usuchazile wathi awukho imibhalo kodwa la kulahleka Awukho khona umbhalo bethu. yes bengilahleka lapho ukuthi ikuphi ke mhlawumbe ivesi la ngizomatanisa khona ukubuya kwakhe nalemkhosi ewu3 sekugcineni ukuthi ke nange sibuya nansi rapture siyenzeka nansi ilento siyenzeka ngoba abantu abaningi uma uthi uyayichaza le ndaba basuke befuna angithi khona lento ukuthi scripture solo scripture so isiphi scripture khomba iscripture maze basuyithola senkingeni uthi hayi uzothi ukhombaphi ukhombaphi yabo bese kumsangathi lento oyikhulumayo iyinto engekho ngoba mhlawumbe benga-understandingi kahle yes inkinga hambe ilapho nje inkinga yami ukuthi sengiyakuzwa yes ake ngithi nje babuluthulu yazi lento ifana nokuthi umatric uyabhala manje ubhali exam iqedwe bese kuthiwa kuphi lengane sekuvali angazi noma ngizolokhu ungakahleli kuphi lengane la khona ebhale khona ngoba imangalelwa ngokuthi ibhalile yabhala sekuvaliwe uzobona ngani yipi into ezo indicate ukuthi ibhale lengane sekuvaliwe sekuthiwe stop ayikho into ongabona ngayo yes ayikho ayikho nangapha uma kwasekuvaliwe ukubhalwa kweBhayibheli yaqhubeka iprocess uJesu ayishoyo wathi kuzokwenzeka lokhu kwenzeke lokhu kodwa sekuvaliwe ukubhalwa akusabhalwa uyabona kukho la khona ongatrace konke wafika ngaleli langa uJesu kodwa ngesikhathi enyuka eya ezulwini kuyaziwa ukuthi wenyuka nathi ivesi liyasho kodwa mayisebuya akukho kodwa into uJesu ayisho ukuthi before abuye kuyokwenzeka lokhu nalokhu sinakho lokho kwenzekile no mfundisi ngiyakuzwa ngiyaneliseka ukuthi kusho ukuthi we use ama deduction mhlawumbe umuntu engakubeka ngalento ukuthi we deduct or ama inferences ukuthi okay ngoba uthe naleli vesi elithe lesizukulwane ngeke sisuke ngeke sedlule kungenzekile lokho ngazange kwenzeke lokho so konke lokho collaborator yeah no ngiyakuzwa ukuthi singaphendula Amen. Bazalwane. Lama inferences incebo ubaba uLthuli akhuluma ngawo. Ake sibheke ukuthi sibuke nje amahlazi indaba kaJohn 5:24 and 25. Sizukuthi le ndaba isho ukuthini exactly. Ngicela ukufunda uJohn Mvakeli. Ufunda nge-ESV. Truly, I say to you, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life. He does not come into judgment, but has passed from death to life. Right, the last verse, which is 25. Truly, I say to you, an hour is coming. That is the day of the Lord. And is now here, when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who bear will live. Right, spiritually live. Ngamanye amazwi uma uzoyiqala lapha ku-24 uzwa lelizwi lokholo bazalwane, then uma ulizwile sewungenile ekuphileni ekunaphakade. Now the question is sikhona kanjani ungayihlukanisa ekutheni inkosi ibuyile spiritually kithina sangena ekuphileni okuphakade
ngiyekele ethi thina siyithempeli lakha akahlali ezindlini ezenziwe ngezandla sisela. So once wa understanda le ndaba le isho khona ukuthi uJesu ubuyile wafika enyameni ngoba kuJohn umvangeli umpostoli umuntu ophikayo ukuthi uJesu ufikile enyameni lithi who is antichrist. So there is no way ukuthi sekuzoba nenye indlela bangcwele ukuthi uzovela emafini except lendlela yalaba ya besizwe sakhe amaJuda ababemlindele bene hope ukuthi uzobuya of which wabuya ngo-70-80 spiritual, but kithina ma Gentiles ubuye kithina ngokukholwa ngalomusa sase siyasindiswa njengoba sesindisiwe sesikuye ayisekho into manje ezosusa kuyena. Into ehluphayo lana isikhathi eside ilomzimba esikuwo ukuthi umzimba ngesikhathi ufa kube sengathi sithi uJesu akabuyi. No, udliwa zimpethu kuphelile ukuthi enyangawo. Because uzokhuluma nge-resurrection uzoza ukuthi uJesu wa-resurrecta obani, hayi thina esingene ngomusa. I'm trying ukuthi sibone ukuthi ukukholwa kwethu kusimple kangakanani, senzele umusa kangakanani ukuthi sikholwa thina spiritually. Ngeke sibe nezulu eliphathekayo physically. Yebo. Meaning lo mhlaba esikuwona awuzuphela. It's a stage. Kuyaphunywa kuyangena kuwo, kuyaphunywa kuyangena kuwona. Abafile baphila emoyeni, bophila emoyeni forever and ever uma bekholwe. Ingakho lithi angithandi bazalwane, I mean ingakho lizothi izwi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Oza kena kufuneke eze ngokukholwa. Ukumukela lo Jesu njengoba waveleke wavula incwadi namathesifoni izimpawu ezinhlanu. Then wase kuba yilathi sivulela khona umnyango ukuthi hey my God my Father singene nathi. So indaba yokuthi kuzoba i-platform, what is this planet ukuthi ikhomba izulu ukuthi nanti lapha elikhona yilento esididi isikhathi eside sahamba sidukuza sikhomba ukuthi izulu kuzoba nalomhlaba bese kuba nenye planet esithi izulu kube nenye planet angazi ngizoyibiza ukuthi yini lapho ekuthiwa kuyoma khona uma ufika khona uzofika ungakhona nokuphila khona, i-force of gravity ingavumi. No, into kamoya ayisinjalo. Into kamoya ithi once waba kuKristu you become a new creature, usezulwini usemhlabeni omusha. Let me close. When you go to Hebrew 12 from verse 18. Amen. Amen. When you go to Hebrew 12 verse 18 ilazolithola khona ukuthi izulu sesifikile kulona, sisemzini omusha, siku-new land, singama-habitants. Ayisekho-ke enye Philip. Yeah, kubeka manje. Hayi sidlameni kona-ke Elliot namhlanje lokhu wenza imangu Elliot namhlanje. Siphukathini. Hayi cha no bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Indaba kaElliot inhle yezwakala. Futhi ingiphendula nalombuzo ococwa my brother Luthuli ukuthi kunabantu vele abahluphayo babuLuthuli. Nami nje bayangihlupha bengibuza umbuzo othi sicela usikhombise ivesi la uJesu afika khona. Nanti ivesi wafika la. Angithi yabona ke labo basisenyameni. Ngoba le ndaba lena ngiyokukholwa. Akukho la ungakhomba khona ukuthi nanga uJesu eqathaka ehla ngoba akezi physical. Yonke lento into kamoya.
uma yethi Yeah. nje okholwayo uyedlula ekufeni manje umuntu Yes. uzongibuza ukuthi ngitshengisa ivesi elikwedlulisa ekufeni ukuthi nakho lithi wedlula ekufeni ngaleli langa ngizolithola lapho lelo vesi elisosho njalo yabo so Lo lokhu ukuthi literal. ya bafuna uliteral abantu Bafuna literal. ngoba That's why abantu they want to see. abazovuka Yeah, but nabantu people abazovuka graduate. emathuneni babafuna literal bevuka uma bengababonanga bevuka bazothi kuphi la bavuka khona asibaboni bevuka yabona nje ukuthi lento lena indaba yokukholwa ngaphandle kokukholwa ayikho into ozoyibona amen bazalwane Bafuna idrazi igolide. Ayiqedele izinceko babuluthule ngalo Hebrew 12 verse 22 bese Okay. siyaveza ukuthi si-understanda ini imali izothi izwi ku-ESV, but you have come to Mount Zion, to the city Yeah. of the living God. Kunywa nathi thina ama-Gentiles namaJuda ngoba kusenamile akusenafimile akusenamGriki akusenamJuda. yes The heavenly Jerusalem lasize khona, and the innumerable angels of festal gathering, and to the assembly of the firstborn, Tina, we have come, who are enrolled in heaven, who and to God, to God, the judge of all, and to spirits of righteous made perfect. Those who are righteous were made perfect, who are made perfect. What do we understand by this? Ukuthi sikuphila manje Yeah. sibona emasangweni noma sibona manje spiritual. sibona manje indaba yethi phela lapho nje osifuna ivesi ukuthi uphe eqatha kuJesu ezojaji hayi asinakho lokho akedlula okunye umhlaba mhlambe kulowo mhlaba lo awufunayo uzokuthola khona la nje sihamba ngokukholwa semukela izwi uma yithi uJesu le generation ngeke yedlule uma ike yedlula nje le generation engabuyile unamanga uJesu asingamkhona Hey Nkosi, hayi siyabonga. Amen. Siyabonga. Hayi nguthandile umbuzo umfowethu usivula yes hayi ube mhle kakhulu sithi go deeper. Sithi go deeper. yeah Amen. amen siyabonga bazalwane yes baba Luthuli yakhuluma Hayi sithi amen baba siyabonga ngencazelo siyabonga. siyabonga baba Bonga kakhulu. amen Phendulekile. amen baba wethu oyingcwele senkosi yethu Jesu siyabonga namanje ntambama ebusuku igama lakho lihle liphakeme baba wethu namandla Izwi lakho lodwa usilekelele uNkulunkulu wethu ukukho konke usilekelele uNkulunkulu wethu onamandla usilekelele Jehova wethu omuhle nophakeme mana njalo uNkulunkulu wethu oyingcwele igama lakho uNkulunkulu wethu onamandla ngoba wena wedwa ukuphila kwethu baba wethu oyingcwele umusa wakho uNkulunkulu wethu omninginingi ukuthi uphakeme wena wedwa uNkulunkulu omuhle igama likaJesu linamandla liphakeme siyabonga umusa wakho mana njalo uNkulunkulu wethu nabantwana bakho egameni likaJesu egameni namandla hallelujah thank you Jesus my God my Jesus hallelujah thank you Jesus hallelujah hallelujah amen Sibonga basemzini wakho ongcwele. Sibonga Nkosi yami hallelujah kuba thank you kwi-new Jesus land. Sibonga Amen. Jehova ukuba kwi-new Jerusalem, which is your really heaven. Father, we thank you, Amen. God. Egameni kaJesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Amen. Oh, siyabonga. Ilanga soqhuma amakhanda sonke lana ku igroup loval